sethu kuba ngcono noLazaro mayizovuka ithule. Kuthiwa bakhala kakhulu beze kuthiwa siyahlekela ngaphakathi. Bathi bayasava uma becabanga ngathi abasawathembi kwalamaketanga siqaphile. Bathi bengangcono mayingalekelelwa nangeso lokhozi. Kuthi izolo emkhulekweni kade besolo ongabonwayo bethi unoThixo unesandla uzidala kanjani izilwane zakhe ngomfanekiso womuntu. Uthi izihlobo zikamufi imfowethu uma kwenzeka sithola ithuba siboyitshela imizimba yethu ukuthi ikhonzile inhlabathi asimalibeni. Namfowethu ngangimibambile ukhumbule wena wambula. Izinhlamvu azifaka azilandelana esiphundu isidumba mfengisa ibullet ngamakhala. Mhlawumbe ukhona mfowethu wayizosizwa mayekhala manje wasidonsa ngeindlebe wathi mase roundini onembeza bethu sibobashiya emakhaya. Bathi umfethu yena emhlabeni usiyabhoreka makuphela usuku igazi lomuntu engalichithanga. Hlobo zami la ngaphakathi sihlukene ngokwenza nangemicabango. Kukhona abakwazi ukukhamba nempilo bengekho kuyona. Ningathuki manizibona zindiza ndawonye lezi nyoni ezifanayo. Nasendulo bekusibeka isinko etafeni kunibona nizilile. Ninhlupheki nesandla makwanda amathuna. La ngaphandle kunemizi emihle enifisayo eminye yayo yakhiwe ngemphefumulo yabantu abangasekho izindokazayo. Khona kwakuphoqa ukuba bakhala ukuze abanye baphumelele. Ngobanye anondle igazi bantu abami. Athi impumelelo bomnyama iyathandeka mayikhazimula. Ajabule omunye amamatheke mabemncoma athi bayifisa ukubonga hluleka ukuphemisa ngingakhulumeki akhumbule ukuthi wathwala ngesimungulu. Uthi omunye mina Nkosi enkantolo ngilale nalo liphila idlozi. Ebusweni bakhe ubesula umjuluko wamabele salukwazi ngozankosi. Kuke kwathuleka ke la kwamphile mina. Ingathi ijele lisixoxela kabanzi ngeyiboshwa. Lithi ijele kokuqala abanye benu bangizondisa ngamathuna. Lithi khona ekufanele ngabe basemathuneni kodwa ngomusa nangothando ngisabagcinile. Kunokuba ningibonke niyangizamazamisa. Ukubaleka kwama negqizi iqakala ingakho ngize ngithukisele ngigcine nabangenacala. Thila ngaphakathi kumina kwaphakama omunye ephakama ngomunye wafila kumina zangizonda ihlobo zakhe zathi ukuba kangenaka kumina ufile ngabe usaphila phoma enabunjwa ngenhlabathi nihluke ngane ngilamathuna. Ngakho ushintshile umbhali ithuna ethuneni. Amen. Amen.